Siyakwemukela kwesinye isiqephu sethu sezindaba iEThekwini News in 60 seconds lapho sikulethela khona izindaba zikamasipala ezihamba phambili kuleli sonto. Liqhubeke ngempumelelo enkulu iviki lokuthuthukiswa kwezimboni iSouthern African Development Community Industrialization Week elheha abaholi bohulumeni, abatshali izimali nabamele amabhizinisi abavela kuso sonke isifunda sase-Afrika eseningizimu. Umasipala weTheku usamkelile isigwebo esibaluleke kakhulu ecaleni elikhulu lokuntshontshwa kwezintambo zikagesi ngemva kokwebiwa kwamakhebule abiza cishe u1 million wamarandi eMkhomazi. Umasipala weTheku uyithakasele imiphumela yeDurban Business Confidence Index yekota yesibili ka-2026 eveza ukwenyuka kokwaneliseka kwamabhizinisi ngendlela umasipala asabela ngayo ezikhalweni zokuhanjiswa kwezidingo. Asizibekela okwamanje asiphinde sihlangane futhi nangesonto elizayo.